Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Asithobisa amakhanda sibalame. Baba egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukuhlakanipha kwakho kuyadlula ukuhlakanipha kwabantu. Uqonda izinto ezingeqondweni lethu. uNkulunkulu wethu namandla okwenziwa wena kuyabonakala kwenziwa wena. Isandla somuntu asibi ingqondo yakho. Egameni lika Jesu Kristu. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu namandla onke ngalomhlangano. Baba othandeka nangalombono uNkulunkulu wethu namandla onke. Siyakuhlonipha uNkulunkulu wethu ongcwele. Kithina ungathi sikufunda kabusha uNkulunkulu wethu namandla onke. Siyabonga ke Baba egameni lika Jesu. Sibuyela kuwe ngalesikhathi osinikeza sona. Sihlonipha lesikhathi ukuba senze lokho sibizele kona. Egameni lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Sihlala phansi. uNkulunkulu nabatwana bonke basekhosini siyabingelela siyathoba kakhulu egameni lika Jesu. Asibingelele uDin egameni lika Jesu. Sibingelele umeya wethu weZulu district uBabusheke. Siyabonga kakhulu. Sibingelele kwi-Fivefold Ministry ekhona. Sibingelele amadlokofu nabathwali bonke abamkhongola baseduze kwakhe. Sibingelele amasistela akhona phakathi kwethu. Sibingelele bonke abahlabeleli basendlini kaJehova abaphakathi kwethu siyabahlonipha kakhulu. Sibingelele obaba omama intombi nensizwa egameni lika Jesu. Amen. Njengoba ubamandlokofu umfundisi wethu ubona beseCape Town kusukela kusukuluko bana bengiyaphetha khona kule weekend but uma ngifonela ngithi mina kena uMandlokofu angazwenze njani but sengi-committed lapha eCape Town akukho besakwenze emva kwemizuzwana nje bayafona eCape Town but no khona ushintsho bashintshele tena kube next week ngibe khona kulesonto lizoqala ngibuyela kuMandlokofu lapho sekukhona ushintsho la angazi ukuthi umephi ukuthi uMandlokofu bengisatshela inkosi ukuthi masifika kanjani igama lakho ebese wena futhi kuthathe kuseCape Town. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu siyalihlonipha leli thuba loba sizokhuluma phakathi kweli. Asizile ngoba simongoza malanga. Size ngoba uNkulunkulu uvule lo mnyango. uNkulunkulu ukwazi ukukhuluma nangembongolo nje. Ungathi mawubona uNkulunkulu ukuthi ubalekile ngokukhuluma. Mbongolo nje. uNkulunkulu phela ibambe akhuluma ngembongolo ngoba iyona available. Namanje ngiyakholwa ukuthi akuma qualification amagama waveza athi ukhuluma la ngoba uma usathi ngoba ukuthi awukayazi-ke alibonge igama lenkosi. Thina nje la ekhambeni lenkosi soma uvuka ekufeni alibonge igama lenkosi ukuthi noma uvuka ithi inkosi akaqedi alibonge igama lenkosi. Sabo uhambo fanele liqeke manje akaqedi uhambo akufimu. Amen. Nala kujile kaba ngeke ufe. Amen. All right sir. Amen. Sesibone lokho inkosi ekukhulumile. Asishana lovalo. Sambe sibuya ukusondela enkosini nomkhuleko wakho uyashintsha. Umkhuleko awubi into eyodwa nje. Kodwa umkhuleko weyingane eyisacela uswidi, icela amakhekhe, icela yonke into. Hamba inkosi mjwayelana ubone manje ukuthi iBhayibheli lithi uyazi. Alibonge igama lenkosi. Khona eminye imithandazo engesikhona ukuphimisela. uNkulunkulu akaboni into esiyiphimisela kuphela. uNkulunkulu ukwazi ukubona into esengqondweni. Usacabanga. Ngokuthi ngathi Genesis chapter 11 kuthiwa abantu babuthanda nje bathi asakumbhoshongo oya ezulwini ukuba sizenzele igama. Babesaxoxa bethi sokwenza itini senze nosimende sokwakha ngawo. Kodwa iBhayibheli lithi uNkulunkulu wehla ukuba bone lokho abantwana babantu ababekwenza bengakenzi
babe sakhuluma yabona indaba yakho iyaziwa ungakayikhuluma bonke igama lenkosi kufanele usifike la sizele ukuzwa kuyo yenziwa in-spiritual realm lapha kwelikamoya iphethwe ebese kuzobonakala i-manifestation yayo uma usuhlangana nayo la uyabona nje umuntu ubezokapha ispace siqala siphile kuye ispace singakasiboni thina yini usenaso yabona aloke noma exoxa erehena athi phezu yakhala nithi akabe silile kanti uyayibona kazo yakho nginganiyibona ngesikhathi seyaphile seniyibona seyakhiwe ngathi ngijabula akasajabula ngoba usajabula akazi mabezo so into zethu sizijabulela singakabonakala alibonge igama lenkosi. We are here to celebrate ukuthi inkosi isenzele into enkulu nanga nje ukuthi inkosi sivusele uMadlovu ngalesikhathi neteam yakhe sebeyibijana abantu abamlalelayo uNkulunkulu abantu basuke noma uNkulunkulu eyivusa into usuke umuntu ayihlobise ungafika sekwabhiza into ey'nkulu ethi hayi sezothi indaba kanti sasizendabeni sesibona sesisendlini kanti ngoba umuntu ufuna into yakhe ngezwakala bazalwane ufuna umuntu into noMkhulu emnikile ligcine seliyingabazo nityanisigenwa yinto zakhe kangaka alibonge igama lenkosi. Kodwa sibonga neMadlovu ukuthi uthembe ukuthi uhamba usuku nosuku ukuthi uthini uNkulunkulu namhlanje bese kwenziwa lokho. Alibonge igama lenkosi. Asibonge kakhulu bazalwane asiyezwile inkosi ukuze nathi sisheshe sisuke la sibhekele inkosi qhubeka uNkulunkulu lapha yamahubo chapter 65 verse 8 nje verse 2 engifisa uba sifunde yona ebese sithandaze. Amahubo chapter 62 verse 65 verse 65 verse 2 65 verse 2 madama hubo ngiyacela makhona ungasifundela ngapha angene verse 2 wena oswayo imkhuleko beza kuwe bonke abantu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. La kwelami lithi elesizulu vele likhulume ngaso umuntu uyahleka. Lesithi oh you who hear prayer, to you all flesh will come. Amen. Wena oswa imikhuleko inyama yonke izoza kuwe. Yezwa bazalwane. Umbhali noma umhlabelelo leku uDavid uma ehlabelela ungazuthi kade enza uphando usefika kulo uNkulunkulu oyizwayo imkhuleko abese ke ekhulume ngazuthi uyasibiza sonke noma uyamtshela ukuthi akalindele ngoba inyama yonke izoza kuye. Inyama ilethwa ukuthi uyayiphendula uyayizwa imkhuleko. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Lo uNkulunkulu wethu uyayizwa imkhuleko. Don't make a mistake ucabanga ukuthi akezwa. Uyayizwa imkhuleko. Yezwa bazalwane. Uyayizwa and yonke inyama ayiye kuye. Whether uthwele noma awuthwele izothula uNkulunkulu oyizwayo imkhuleko. Alibonge igama lenkosi. Now ishwa esingaba nalo number 1 into edala kube abantu bagcine beveza amavesi abo ngabantu bhala abanye iBhayibheli babona abangalemele le uzwe silethi uyashesha ukuzwa kodwa aphuza ukuphendula ivesi ebhalwa abantu ngenxa yokuthakathaka babo kodwa yena uyayizwa imkhuleko. Amen. Sibila nje uzosho lapha endabeni
ukuthi yena usayizwe umkhuleko. Akazi noma yeswalana. Hayi ukuthi wayizwa kuphela usayizwe. Ngoba yonke as long inyama isekhona yonke ayiye kuye ngoba uyena oyizwayo umkhuleko. Ngizomemezela mhlawumbe kukhona omaziyo wena kodwa ilona maziyo ukuthi uyayizwa umkhuleko. Now lesi statement esithi uyayizwa umkhuleko ngeke uwenze le statement ungazange uyithola impendulo yomkhuleko. Imiphumela yemkhuleko ekutshelayo laba abenza i-communication bakutshela ukuthi awuka-communicate until umuntu o-communicate naye responde according to your expectation. Uma ngithi hamba okha amanzi uma ungawakha amanzi okushuda ngaka-communicate. Uma sengicommunicate ngathi amanzi ngobona ngokuthi ukha amanzi. Simazi kanjani ukuthi uyayizwa umkhuleko ngenxa yama-results esiwabonayo. Amanye bayezwa uyazi la abantu bisho kuthwala abantu abakaveli abantu abakwazi ukudinaya ama-results. Abantu bangaphika wena kodwa ngeke bawaphika ama-results akho. Uma into yakho yenzayo ingenawo ama-results awunayo into ekukhulumelayo. Into ekukhulumelayo ama-results ngoba akakabi khona umuntu okwazi ukuphika ama-results. IBhayibheli lithi wisdom is justified by its own people. Now lithi iBhayibheli ukuhlakanipha kuyazala. Ukuhlakanipha kuvunywa ngabantwana bakho. Yiko uJesu ethi niyobazi nesithelo zabo. Ingoba asikakwazi until sibona ama-results. Uma sihlangana nawe usenza asiyiboni into yakho kodwa siyibona mhla sibona ama-results. Now ke umkhuleko ongenawo ama-results uyafrustrate. Some of the people that are here are disappointed. Corner about on the verge of giving up. About to look 2 years, we are usually. That is why for prayer. Prayer uJust kanensi yathandaza. Mawuthola about 10 noma ngaba nebandla no 2000. Ngengambela ibandla elikhulu lapha kwaZulu-Natal lapho le province yakithi. Mangifika khona ngafika leli bandla likhulu ngafika ngesikhathi somkhuleko. Ngafika bela nje ko 20. Ngesonto kuvalwa ngumuntu phandle. Kodwa babizela umthandaza bekho. No. Thina sifuna ukusola bona. Kanti kuyingoba baphoxekile. Kade bethandaza bawuthola umpendulo. They've given up on prayer. Abantu bayezwakala. Lemikhuba esiyibona ebandleni yabantu abaguqa phambi kwenyanga, phambi kwesangoma. Befuna izinto ezizobenza babe powerful ekushumayeleni. Yingoba kulekho umkhuleko. Noma lento esiyiphethe idrayivwa ngumkhuleko. Noma ungalazi izwi kodwa mawungathandazi. Livele lifane nenhlavu yesibhamu ejijelwe ngesandla. Kodwa meke nangena emkhuleko. Yini abapostoli bethi ngeke thina sishikotho yezwi nomkhuleko. Ngoba kahlukani izwi nomkhuleko. Izwi nomkhuleko. Ngaleko umkhuleko uzofuna impande. Ngaleko umkhuleko uzofuna amafutha. Ngaleko umkhuleko uzofuna amanzi. Wenzela ukusupplementa lento ngoba ayisebenzeli. Into engafunwa ngabantu umkhuleko. Futhi ngengimangalo uma ngase sijule nje ngomkhuleko baningi abangakhathala
ngoba khona okumnandi ukudumisa imoto awusiyabe entabeni yagcwala ngeke ngisale namfuna ukugcwalisa. Amen. Ngani ngilale intaba kakusiyona. This is what God revealed again. I spoke to Madlogov some other time. Uma ngibembula kimi ukuthi intaba akusiyona indawo yokuzokhulekela abantu. Intaba indawo abantu abazokhuleka. So awuthi mawuqaba umtsotse ekhaya bese uthi bawudele entabeni ngoba uzogoduka nabo ngoba kufuneka kube nguwe okhulekayo. Intaba yindawo yokuzofundisa abazalwane ukukhuleka. Fanele wonke umuntu ngoba into ezokunika i-breakthrough ekhaya ukuthandaza kwakho. Angamhluphi yena ongalo ngihlupa mawunkinywa into ezinkinga ungafoneli mina ngoba lesto ziyakwazi kwakho. Uma besikondele nami bezofika manje basize kwenza silindele wena. Now i-challenge eyokuya entabeni ufike ungayitholi ikhaya zokuthi mase kufika izimo uphendula. La uzohlonyiswa ukuthi mawugoduka ekhaya uthandaze ekhaya ungene emarumini ey'ngane usithandaze nezidakiwe zibe sober. Uthandaze kunenkinga kuze kulunge. Mawusentabeni uzohlangana nabanye nababathandazayo. Uhlangana abantu abathandazayo sibonke sithi baba siyabonga ekhaya uyasizwa. Ngathi mina Madlogov ufuna isigade ngoba uma uzogcina khona i-queue. Abese bonke. Angibahlele begula. Engihlale ngibheka ekhaya ngisayintabeni. Nandi ngihlupha izolo ngisayintabeni. Uzobuyilinde wena. Ifuna makufika wena ufike sewunamandla. Ufike sewubhekana nosathane wakhe endlini. Umkhomba indlela aphuma hambe. Uthandaze ekhaya kufama selangenayo. Kufama khata ngenayo. Kufinyo engenayo. Sibulawa umthandazo wakho. Sanibonani. Uyayizwa imkhuleko. Awu Jesu awazizwa ukuthi kodwa. Ngicela si qualify. Uzwe imkhuleko hayi complain. uNkulunkulu nje uthi Joshua batshele bazungeze. Kodwa ngicela mebezungeza batshele bafalela. Ngoba ngiyazi uma bengavalile la bazocomplaina ngakho. Lento ngifuna ubasiza ngayo bazocomplaina ngayo. So batshele nje ukuthi bazungeze. Ngoba kumele bavule umlomo. Bazocomplaina ngethuluzi abanikwe lona. Ngoba nje abezungeza nazi izitha zisodongeni. Siyabalunguza. Sikhuluma ngo-offer sithi benza. Manje uthi uzungeza isitha sibe sikholodela. Kodwa umuntu ozophumelela esothi masikholoda vale la. Enze lento ayenza. Ngoba uyalelwe ukuthi akenze. Uyayizwa imkhuleko. Uyayizwa imkhuleko. Uyayizwa imkhuleko. Hayi imkhuleko uyayizwa. Abantu bakezwakala. Uyayizwa imkhuleko.
One, izinto zibhili ezenza abantu bahluleke in life nabazalwane nombani. One, ukuba ill-equipped, bangahlonyiswa, bangabi nalutho esandleni. Abanye babe nako bangakwazi ukukusebenzisa. September ngoba khona ontanga yami la abadala nabadala ngaphekwami kwabaphuma iselangeni lendaba. Kwaphumelangeni ukuthi abafana ababili ababangani baye endaweni yokucima ukoma mabefika khona baxabana bangezwana base bethi kushintsha izandla ezalo zahlala kulona lezo manje uthiwa lo munye umfana abesekhipha isibhamu mekhipha isibhamu lo thola lo akanaso isibhamu agijima emotweni akhulu khona imbazo esemotweni agijime ayothatha imbazo emotweni abuye nembazo abhekane nalo ophethe isibhamu lo ophethe imbazo agenge lo ophethe isibhamu afe lo ophethe isibhamu nami ngasho nje ukusho ngathi hawo isibhamu ngisazi ukuthi umuntu ngishaya ekude ubeza azofika kuyena bekwenza njani kanti ubeyiphethe equipment kodwa engakwazi ukuyisebenzisa. Danger. And no wonder isithi asikumpintshe kangaka khona into ayiphethe kodwa ukwazi ukuyisebenzisa. Ukwazi ukuyisebenzisa uzoshaya umuntu ophethe imbazo phethe isibhamu. Amen. Umuntu wembazo uphethe wena isibhamu ngoba noma uyiphethe ukwazi ukuyi. Some of abazalwane bethu abakwazi kwakuthandaza. Ukuthandaza as a ministry, people must be trained. Umuntu ngeke athi kuwena uyocela noma yini abese kathi akasho uthi uyocela noma kanjani. Uthi uyocela noma yini. Kunendlela yakhona yokucela kodwa inoma yini into eyicelayo. Yes, sir. Abaningi they've never abafundi bakaJesu Luke chapter 11 verse 1 eseqedile ukukhuleka endaweni ethile omunye wabafundi bakhe waya kuye wathi Nkosi sifundise ukukhuleka ngoba noJohane wenze njani ngicela ukubuza ufundiso ngoba wena udala umuntu ovela athi subani vula umlomo uvula umlomo ngokuthanda vula umlomo usho noma yini ngokuthanda so uma simakho bekhona ukushoya yena ucabanga ukuthi come on uthi wona mthandazo lo wani abanye babe ngabapostoli abanye babe ngabaprofeti abanye babe ngabafundisi abanye babe ngabelusi awukuyezwa abazalwane abanye babe ngabavangeli ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi wokukhonza. Lento yomthandazo iyinkonzo. Awusanibona bazalwane? Lento yomthandazo awukwazi ukuvela uzazele. uPaul ngesikhathi uSaul ubane ukukhanya wawaphansi. Uthi uSaul elephansi. Uthi ungubani wena Nkosi? Ufuna ukuba ngenzeni? Kubuza uSaul uthi ufuna ukuba ngenzeni? Izwi lithi sukuma ungene eDama uzotshe lwakhona okumele ngicela ukubuza lokho kwenza wakutshela ubani? Ngoba ngiyabona manje njengoba umsindo nje kwakho bathi kuyathandazwa.
Hey, lo mama vethandaza. Basho ukusini. Sanbonani. Basho ini. Ave thandaza. Dawuma angazi umuntu okhuleka kanje basho ukusini. Ngoba awuka-communicate in prayer until uNkulunkulu respond. No, akaphuza ukuzwa. Uyashesha ukuzwa aphendule same time. Hey madoda, uNkulunkulu akasese besisithola isikhathi. Uzwa manje lithi uthi uGabriel mhla uthandaza Daniel. Umthandaza wakho wafika. Nempendulo yakhishwa same time. Kodwa emkhathini indaba ifike yonakala emkha. Now kukhona umthandazo owuthandaza ubhodloze udlule emkhathini. Mawuthandaza umuntu amadimoni akwazi ukubamba umthandazo wakho, kodwa angayibambi impendulo. Kodwa ngeke ubambe umthandazo wakho. Uthi uGabriel weDaniel ngicela ungisize ungikhulekele nami ngoba njengoba ngihamba nje kudinga ngidlule, kodwa into engingadlula ngayo phusha umthandazo wakho. Uma ingelosi icela umthandazo kumuntu usumthandazo umuntu strong. Umthandazo mawumthandazo singawuqualifya umthandazo. Singawuqualifya umthandazo masithola isikhathi ngesixoxo kodwa sengisho ukuthi mawumthandazo. Ngoba kwesikhathi uthandaza udesperate. Manje awukwazi ukulinda uNkulunkulu ophendula next week. Ufuna uNkulunkulu ophendula manje. Ngoba wena ijusenkingeni naba bakabhala abaprofeti. Naye nangumila. Uthi ke ukhona emasi yophendula ngomlilo. Ngakho-ke dayinkunzi nansi eyami akengibizo wena ehlisa umlilo. Bambizo wabo lo ngaphendulwa ngaphendula. Kwathi memezana bamemeza lu uma sethandazo Elijah. Lalela simple prayer. Ukuze laba bantu bazi ukuthi mina ngivela kuwe. Yehlisa umlilo udle ngayo inkomo. Wehla umlilo waphuza amanzi emseleni. Waphuza amanzi emseleni. Ethandaze manje wehla manje umlilo. Iyanza yalento yakhe ikhona manje. Carnality has destroyed the church. Carnality has destroyed the church because we operate ngemizwa yethu. We operate ngenyama yethu. Yonke into sifuna impendulo, sifuna ukuyibona enyameni yethu. Lelo nje basala. Asisindiselwe lokho. Ivangeli linama dimensions awu-2. I-dimension number 1 yile engabasiza abantu, ile siza wena. Uma wena ushinyela ivangeli, umukela uYesu, abe inkosi nomsitho lapha usindisiwe. Ngesikhathi usindiswa akungisizi ngalutho ukusindiswa kwakho. It is something that is personal yakho. Kodwa there is another dimension when God esesifake kuwe. Uthi Paul bantwana bami nemihelo ngani. uKristu azabunjwe phakathi kwenu. Uma sebunjwe uKristu, the character of Christ, you will not have the character of Christ without Christ. Christ must be formed. Once Christ is formed, we reach out. Sephuma ke manje le activity kodwa qale kwakhiwe wena. Abaniswa lo. Thina sijaha ukuyokwakha abantu. Kanti asinabo thina ngoba sakhiwe. Ngoba sibakha ngokwakhethile. Just bekhona abafundi bakhe babiza uthe ngilandeleni ngizonenza. Ngilandeleni ngizonenza. Abadobi akasho ukuthi uzobathuma ukuyodoba abantu. Wathi uzobenza babe ngabadobi. Akasho ukuthi uzani, I will send you to fishmen. What I will make you fishers.
or should kubona fishing is not what they do, it's them. Yezwana yingako mase stop asidobe ngokushumayela phela ngoba asakhiwa sibe odolo bokushumayela kwakhiwa thina mase sishumayela kuvela lento esakhiwe ngayo noma sesihlele ekhaya asibe enye into enkonzweni sibe enye into ekhaya lo esiyikona enkonzweni lo esiyikona ekhaya mawufika kwami uzofika uthole lento ngoba ngenziwe i-example kaJesu uJesu mayifika koMartha benoMaria uLazarus efile bathi ukubukhona ngabafana. Now it's a powerful statement. Kodwa they are not making a statement so credit to Jesus, but it's a statement to curse to Jesus. But we've sent for you, you did not come because we knew bakhona babeyazi ukuthi manje khona kufika indlela iyo manje khona kufika besithumela kuwe hayi ukuthi uzomvusa besithumela bona babakhona wena akuzokufiwa khona into efanele siyenze kuba khona wena adizwa ukuthi khona into efanele siyenze ngoba khona wena angisho ukuthi Shumayela angisho abantu ngoba khona nje fanele khona abantu abacisugwayo ngoba khona wena ungazange uthacisugwayo khona umuntu oshutheka iniphi yocala phansi kwetafula hayi ngoba uthenga ishutheka ngoba khona wena khona into efanele senzele ngoba kukhona wena ngoba khona wena uthi Jesu uzovuka uthi Martha wamkhumbuza Nkosi uyo Martha uthi Jesu no manje ngiku ngisho manje ngiku njengoba sebathuna nje kuyongena ukufa so kufanele simbize simfunayo ngoba makungena ukuvuka nalo uzovuka so ngoba kungena ukuvuka kuvuka yonke into so asimbize namhlanje ukuthi chalalani nabanye asizile kuningi size kuLazaro namhlanje ukungena ngoba ukuvuka but esingafuna enye into edala sinqene ukuthandaza in a proper way. It's because emkhulekweni ilasakhiwa khona emkhulekweni lasakhiwa khona anginasikhathi cela emkhulekweni ilasakhiwa khona labathi sifundise mose ukukhuleka uJesu uyaqala ebafundisa. Ngithanda iversion kaMatthew chapter 6 mebafundisa uqala ku verse 5 uthi ningabi njengabazenzisi. Isifundo sokuqala nje ningabi njengabazenzisi. Akafuni futhi ukuthi uyigese lento yokuthi benzani. Uthi bama emasinagogeni bathandaze bame endleleni bathanda ukuze babone abantu abathandazela ukuphendula bathandazela ukubonwa uthi ke sebewamukela umvuso ngoba abantu sebebabonile futhi eqala ebafundisa ukuthi ningabi njengabazenzisi osuba masithandaza singalingisa abazenzisi osuthi thandaza hayi ukuthi ubone gada nalento yothi mawuthandaza ngoba i-corporate prayer ayibi yinde njenge-personal prayer, private prayer. Now sithandaza sonke khona umfana phezweni uPetros ngokaMadala uma kuthanda beyithulela ayithulela koqamanje nothi makathi ngiyadamba ubeka phansi umthanda ezwakala ethi baba futhi wethi baba hayi ucimezile uyabuka baba ufuna ukuthi ngiyayibona ngiyayizwa lento
babukwa ngabantu. Uma sebebonile uthi uJesu la ngiqinisile ngisebenzisele wamukela umvuzo wakhe. There are players abantu abathandaza bebathandaza kanti benza umsindo ukuze babukwe abantu. Number 2, uthi uJesu anongena endlini. Anongena endlini. Nifala icala. Yabona into ofala icala. Singakhuluma kusekuseni indaba ofala icala. Khona into ezenzeka ngoba uthi uyihlo sezulwini obona ekusithekile. Uzomphendula ekusithekile. Ungawusaba umthandazo wangasese. Futhi wabathobekile uyakwazi ukwenza ingasese uphakathi kwabantu. Kuhana wafo lo phindi ingasese lakhe. Ephakathi enkosini Facebook ingasese lakhe. Kodwa wayesejika umthandazo ngoba esinye sezinto fanele mawuthandaza ubuso uNkulunkulu ungenaphi le umthandazo. Yona uzosayihluphe nje uphathe laphi. Abaqala ungiphi imali ungenaphi. That's why Boko University, if you pray according to his way. So fanele kube aligned naye. Uwana waba bifika. Kade ngiyifuni ngana ngiyithola. Ngithandaza ngiyithola. Washintsha manje. Wathi wenkosi, uyazi ngithema ngibeka ngabona ukuthi engathi wena udinga ingane ngani. Uma unganginika ngizokunika yona. Engathi mina into engenza ngibona isibeletho, ngibona isibeletho. Uma ifika nginika ngoba engathi uswele ngaphekwana. Mina ngiswele umfana wokwelusa, wena uswele ozokukhulumela. Kwamele wathi yebo sasi utakiwe. Wathi amdabe ngithula umphefumulo. Wayisukulelekiswe kuEli. Wathi uNkulunkulu makunike. Ngesikhathi ethi uNkulunkulu makunike, wayikhulumiswe liyisidi. La ngene esibelethweni sika le yangane eUSamuel akusiyona kaElkhana. EkaNkulunkulu ngoba ikhulunywe umphefumulo. Ikhulunywe uEli ngoba ubona ngoba ihlali nakwakhe. Uma fanele le ngane kushukwe kuthembelini uthi nina akwazi ukukhuphuka this time. Uthwala hayi usihlale siyabona no fanele ngane ngiyilumle bebe. Fanele iye kumncela la ekhaya. Ngoba le ngane siyohlala ingona phakathi. Endlini kathi ayizulo yefizonqa ikhuphuke efizonqa ikhuphuke efizonqa izohlala khona. Ngakho fanele ngiyilumle bebe ukuze iyohlala ingasalomeli ibene kanini. And immediately after that, I'm not going to get the spirits now. Why shall I sing that? Why could how she fell on this thing that best block here? Big up block you. Uncle will be safe, spend it. Call me better to like this ever. I see the death like castle. Jafika ikhahle ngathi ayingangeni kunisithi fanele ngingene kunisithi fanele ngingene la noma khona lo sithi asengena ke namanje uyayiswa uyongena ekameleni ngene endlini yakho valunyako uthandaze ngasese uNkulunkulu obona ngasese aphendule umkhuleko wakho uyayiphendula uNkulunkulu umkhuleko yanga fanele nomkhuleko esinawo la uxhaswe imkhuleko yangasese. Ingakho ngithe fanele kufika abantu abavela abathandazayo ngoba soba nenkinga amakhuphuka abantu abazothandazela. So katalizana. Wasa thank you kakhulu. Kanti masipusha bo sitofuna ukuyakhona makazikhulekele ufuna ukuyakhona makazikhulekele uma lento ihlupha ngempela thandaza mayihlupha lento thandaza gada lamaphuzu ayinje kumsenzisi
ngene endlini 3 mayikhuluma nabo wesithathu uthi wesithathu ningenzi imlolozelo uNkulunkulu ufuna umthandazo fresh from heart to heart ungamletheli umthandazo oswathandazo uyakwazi ukubona sengawuphendula lo mthandazo usufika kwesibili wafika ngawuphendula manje nangu futhi ubuya heart to heart ukhali inyembezi kuye ungasabi to be vulnerable before God. Don't mind your makeup of uNkulunkulu. Don't mind your hairstyle. Mawufika kuba njoba ufaka ihairstyle oyifakile wafaka makeup uqashe emva kwayo uqashe umuntu odimele onganxeba uNkulunkulu adili nalento omnika yona udila no genuine ubona inhlungu esenhlizweni moya uNkulunkulu uyamtshele lokho ofanele kumtshele khona mama usaba umtshele kuyasaba Nkosi kuyasaba manje ngoba mina ngishubele Christian Center bakamasha ubaba umzwele ngi conference kale Thursday shubala Thursday Friday Saturday mangiqeda ntambama 3 services per day ngiqeda ntambama 8 ngishumela Friday sempre phezulu neservice eyodwa mangiqeda ngomgqibelo ngiyizwa ukuthi ebusuku mangihamba upgrade ngiyisho ibani njengoba ngihamba ngigodwa inkinga ngihamba ngiyibuzwa ngizothini abantu ngoba leli giye ngiphethe ngalo manje bebe lokugcina sasa zobe ngishintshe nge2 phela balindele manje kuyaqhutshela ngikodwa ngiyekhaya unkosazana nakile ngihamba ngibanise ngithi Jesu ngizothini kubantu bakaNkulunkulu bangilindele kusasa mangifike ekhaya ngithi ngiyafunda futhi iBhayibheli ukufunda iBhayibheli futhi uthola kanifala ngibeke ngabuyisa amanothi amadala ngathi ngiyabuka vela bhora mina ngathi ngakazobhora thatha amanothi ngabeka pheceleni ngavele ngalala mangivuka eseni siyaluma sihamba lo petty conference kodwa anginayo message ayitshela ngikulo ngesikhathi emotweni sesiyadrive angisho ukuthi unkosikazi sho imoto suke esiphino siyakamasha fanele sihambe ngo-N2 athi mangwele uzojika Spaghetti Junction uzojika shona bazi edrobheni ngipha no siyakamasha athi uzoya wedwa kamasha uzoya Spaghetti Junction shona phansi and abese ngitshela ukuthi uya e-workshop ngipha Nkosi yisonto namhlanje ngiqokile manje ngivela uyoshumaya enkozweni uthi wena ngiye e-workshop yabona Nkosi sengiya ngoba anginayo message la workshop mangifika workshop avela palimoto ngipha athi ngeke akahamba shi imoto hambile angisho ukuthi unkosikazi ngeke hamba kithi mangiyale ngihlangana nabantu amathathu athi bengizolibheka lamadoda kwabheka bese ngibona ikipa sibhaliwe bantu efanayo be patient with me manje sola lamadoda athi manje bheka ngasemva mangibheka ngasemva lapha ngimfa kubhaliwe bobathathu I'm still under construction manje hambajele lo Ngisoke akubese ngile phambili ngibuye la ngisemotweni abona lamadoda ashone manje kana bafuna ikipa manje ngifana naye angele motweni la afika
hleli phansi seyadunyiswa ababuzela Bishop of Sepa. Maybe Baba has a particular selection. Let's get in this one. Finally, imagine about your face. Be patient with your still so far fine. Also from the cool. Shmalela cool pray. Turn to the Marcos speak. Iti Usaki. Yeah. Obama Konsi. Abama Konshiso, Abama Konasa. Get me now. Oh, be patient with me. I'm killing the construction. What should you see? Go back on about it, so they're perfect and about that. I'm so on a food face. That's an imam. That's what you pause. The time that you realize. Be patient with one another. Everybody is under construction. Nado akapele, nado akapele. Come on, now. Then just go talk. Then just go talk. Now I'm to be down where you do. I say. Now, if I believe it, any denial or what's another thing. Why do we have to pray then? Most of them stand as a lamp. He because just stand as a can't to see a was. He no very much snake. I said to you, and stand as a uba, and stand as a easy talk. Nezeki. Why? Prayer is a platform of fellowship with God. It's a time, yeah, face to face. Spend time with him. It's a place of fellowship. Now, the place of fellowship, it's a place of communion. It's a place of intimacy. I'm submitted. It's a place. Ila unkulunkulu esikhulelisa khona lo mbono wavela kukhulekwa ngoba into nje zizalwa kukhulekwa lalela uma uhambula abantu yoqala into eyishwa abantu kodwa if you spend time with God emthandazweni ufellowship naye he begins to pour out his heart kuwe akutshela nansi yami umthandazo asona isikhathi sokulethi icelo in most of the cases isikhathi se fellowship. That is why emthandazweni akuwena wedwa okhulumayo mlinde phela naye akhona nje thanathi baba amen achamba bathi mana nami nama issues ofuna ngaxoxa nawe ngoba lezi zinto akuyakuzwa sana ngicela bamakhamera bangivumele sithi ukhuphuka ngicela bamakhamera bavume ngoba ngiyehla nje ngiyala phansi ngoba lezi zinto ngicela babili bafundise ngicela bafundisa kubibese with respect ngicela ulisinoza namfethu ngoba wena owakithi abekho abantu abancishanayo nizwi abekho abantu abangafuni ukunikela nizwi kodwa abantu banikwe to give to you usuku iform ethile. Now imagine for this now laba ngama destiny helpers uNkulunkulu uzongelekelela ngapha ukuya phambili ngesikhathi ngichitha isikhathi noNkulunkulu usebenza mina ayibona ukuze mina ngibe yilento abayilindele okuthiwa banikele kuyo. Yes, Joba bamile uma wena ungaguquguquki ngoba prayer again it's a platform of growth
transformation. Siyaguquguquka emkhulekweni. Lithi uJesu esakhuleka washintsha waba yisidisi. Kwashintsha ney'ngubo zakhe zakhazimula. Okushuthi sishintsha emkhulekweni. Na ngesikhathi semkhulekweni uyaguquguquka. Uba yinto abayilindele. Ngaba nonkulunkulu. Be ready to give at any time. Be ready to hold my hands at any time. Kodwa balindele ukuba ngiguqulwe ngibe yisimo abazokunikela kuso. Ngoba abaniki ukusuka la bekhona bazonikela la. Fanele mina ngiguquke. Mawungathandazi, there is no transformation. And our destiny helpers are suspended bephethe into zakho. Abakwazi ukunika abalindele ukuthi bayile into okuthiwa bayinike. Yes, all right? Yeah. Now, uyohlala la. Uthi uyathandaza. Uma ungayiboni impendulo, awuthandazanga. Awukodwa ngiyasubmit nje bakithi. Uma ungayiboni awuthanda. Ngoba start iclose impendulo. Ethi no. Fanele umuzwe no. Fanele umthandazwe umuzwe no. Ukuthi namhlanje uNkulunkulu no. So that you be comfortable no kaNkulunkulu. Ungamswayi uNkulunkulu isandla uthi ake ngisiphuka. Ngoba uzofuna inyama kanti uthe no. Abese kunika uzothi Moses kudlunga ngaqede la. Uwena ngoba unazwela. Ilona lento yozwelo la. Uthwena Nkosi mawaqeda abaseGibhithe bazothi uhlulekile. Wabakhipha abahlule endleleni. Athi uNkulunkulu ngiyabayeka ke Moses. Njengoba yekhona. Bazoshushisa wena. uNkulunkulu leave you to yourself. Abesethi senzele. Bakuvukele uthi uvukele uSathane. Kanti uvukelwa abantu kule befuna ubaqede izona. Wathi nalo ngabaqedi. Understand that uno kaNkulunkulu. uNkulunkulu methe no. Uno. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu methe wait. Learn to wait. Waiting on God is doing something. Waiting on God is not a waste of time. When those that wait upon me, I shall renew their strength. They shall mount up. As you wait on him, waiting on God pays good dividends. You must learn to hear God when he speaks to you. But train when ukuzwa amaphimbo abefundisi. Kodwa befundisa ababedlulisela ngephimbo likaThixo. Kanti mawuza kuthwala akakutrain endleleni zakhe. Ukutrain endleleni zikaThixo. Awugezwa? So that ube nodlebe lokumuzwa, awuzwe uNkulunkulu ethi onendlebe. Ushasibona bonke abanayo. Ngoba uthi abazozwa abanendlebe. So sefanele kuvela abanendlebe ukusebenza. Mawuzwa transformation, as you are getting transformed, people will come. Destiny help us babambe ngabana. Babena. Can I tell you something? Aaron and Hur, they had no business with Moses. Whilst Moses could not go to the God about the intintabo Moses mkhulisa. Sizokuthiwa ke awathehla kwamangala abantu abaphansi. But message asimbose. Ngoba abathandazayo baguquguqula. Bamboza ngendwangu bebalekela ukukhazimula kwakhe. Alabonke igama lenkosi. Kodwa when Israel were fighting down there, babelwimpi engadecide ngezikhali. Babelwimpi engadecide ngama-skills oJoshua. Babelwimpi impi eyayiqunywa ngophaba wezandla. Ngesikhathi phansi izandla yenqobe kaJehova. Mayekhathala uNkulunkulu wamvusela. Abazombamba izandla.
wena ufuna bakubamba izandla kanti awafike ebantwini zabo. God bless you. Thank you so much. Yes. Pray. Pray. Musu cha compostor. So compostor ndio hapa pia kama sababu sana. I am in a tight leg. I am in a function. It is the function that no manje uthola ukuthi wenza ama mistake nganera first day. Kanti umpostor. But then the look postola and now you start to postor. My Lord. Futhi musukushesha uyibizana ngoba lento ibizayo ubiza amadimoni nezimpi kanti lezimo wayigotshela kukhona ama-levels khona abantu abadlula kuma-storms basurvive kwi-storm ongekusurvive kuso fanele uzazi ukuthi ukuyiphi level asefanele ube yisani bayisani masefanele ukuthunde vuma ukuthunda futhi abafana laba abantu bangama-sons ethu thwala asibafundisi iswe sibagezisa imoto everybody that comes to me as what baba bengicela ngifakarishe ukuthi mina I need sons come fike khaya umgqibelo siyikhiphe zonke zoyi-4 siyibeke lapha sikhiphe uPholy Spirit sizoshayela ngoba akusizwa sinika amavesi kaDulivi ngoba uzofila phela abantu bakaThixo uzobashumeza intshumayelo ey'gugulishiwe ongayilandanga emthandazweni ngoba ukujwayele ukusebenza. Ufike sesinamshini awushini utshani ingeke endlini ngiyibuzela i-drink lokhu abashaya namanzi phandle lo khamba kahle hayi khamba kahle ngilwa nalento ngoba uzofuna ukukhompyutha nawo awungazi ngihlele endlini nje so much. Don't copy me when I'm being successful. Ungazange ungibone ngifeyini ungamkopishi sengishumayela kubantu abangaka ungazange ungibone ngishumele kulo umsebe bengekho abantu kuyezwakala musumkopisha umuntu esele ngoba uzohamba ufuna izinto ezizokubeka le ezingezona lezi ezabeka mina prophet ekhaya mina ngayikhulela imina oqala nje ukuba umfundisi ekhaya abanye abantu balakho uzumuntu ethi omkhulu wayekade umfundela ukwazi ukunenhlamba umfundisi washobona omkhulu I'm tatana over from anybody. And let me tell you, lento esiyo, it's not automatic. It's not automatic. There is a price to pay. And one of the prices is to pray ukali nyembezi pamgati. Gama tadasa, give him that day. If you know what important. Yes. Give me power that. What do you wait, what's up? What see so. Woman not to know report. You know Bishop Twan, that same day, Oma gitizena. Umuntu ngore. I report. Never be important now. Ubona meeting kimi nje umuntu ozoreport. Athi awusayiphonsela bona.
And all that I could hear, ngoba kwathi lo muntu wesuthi ngazothi kufanele beleyabuza thumela ongcolile azothi sizoma ngathi ufuna ukuyiphotha abantu abamanga nje bagcina beyiphothile kanti ngeke sayiphothela no abantu ugcobela ngaka uthele wena ungaziphothi akusasiphotheli no. Amen. And God helped him through that man. Emthandazweni ila khona ophila esala yila usarenda khona uphila kwakho. So that uNkulunkulu angabi nenkinga befuna ukukhuluma nawe. Akhulume noma ngani. Noma ngayiphi indlela. How anezwa? Job akhuluma nento engcolile. I heard God speaking. Because I was surrendered to him. Once you are surrendered, he comes in a dream. Ask what are we fafi? Are we a machine? God open to him. I'll talk to him. We interpret to me. We interpret marsh. God will speak to you about this thing. He will place a billboard. What should be billboard? You should have a billboard. But you are open. God will use a child to speak to you. I let you at your power. You're going to so send that go on so shumae. Man, there's shumae and he's going to get to the boss from Lale. Mr. Pals in Lale number. We are here. When I see a Shumael, we are here. No, I see a king. My soul prophet Muslim and Kuluma content tata. No, I'm open to God. My soul I'm blessed. Anybody, unto Nabesita. A soul full in face. I couldn't have that. Get it cost. Omingos. You couldn't manage. Go back. God will angel his car, he didn't know who's jail away. What do you mean? For power. Who's power man in my base? Nana will feel more lift. Hallelujah. No more than lifting, no matter so power. And the moment come and it goes. Surrendered lives. Lastly, in prayer, we engage in spiritual warfare. Spiritual warfare. Often what they say in chapter 12, and the Bible, it goes for Herod Yanulisa, who will be Supabati. Come on now. One thing it is with James, James, every time we just may us. John, James, and Peter. John, James, and Peter. Imam James, Yaham, office in Jerusalem. They are paying about John, James, and Peter. Call John and Peter. John, no Peter. But so Mrs. Shorty James had the office. Woman can persecution, young Tony empty as far as prayer is concerned. What you think to pray what you don't think? What you think of the Kupa, ever a local, you don't pass. What you think that the people one part, but so that it was a famous enough to wear. One Valentino or Robert sort of like that. Extra scooting for a passing up, who's a woman? Can't do the cheese. Little baby, la tama, Niba. I compare to the standards of I look back.
uma bethandaza nathi hayi ngophethe lithi iBhayibheli Jophesa sihlomeni ulelela kuleli sotsha ngapha uboshiwe kunamasanga amathathu elokuqala namasotsha elesibili namasotsha bese ngaphandle lithi iBhayibheli manthandaza ibandla lithandazela umuntu othandazayo cela ukusho lithandazela umuntu kuyinzima ukuthandazela umuntu ongathandazi thandazela umuntu othandazayo la kayo petro wanda makhosikazi umadlo wanda makhosikazi athayi ngamadlobo hayi ngamadlobo hayi uyokwenza ngoJames kwanele kodwa hayi ngamadlobo basho ngoba bayamazi emthandazweni lo muntu omthandazela ugcina umthandazo esejele bona bangaphandle kwahlangana umthandazo ongaphandle uthandaza nokuhlangana nomuntu othandazayo uNkulunkulu wa dispatching ingelosi kwakhe ingelosi yamficelela phakathi kwamasotsha yavusa yena yedwa yamthinta kwawamaketana la ngezwa leli uthamemezele abebegadini uzophuma besalele uzophuma belele abebegadini ebebethe usulela uzophuma belele ngoba sekusilela kwasubthongo ngapha wathinta lo hlangothini wavuka kwamake bangezwa ngishiketa ngoliwe Let's get more than fly. Air committee. Malaria. Ababona. Wathatha impahla waqoka. Sibabile mbamba ngesandla. Libake bahlula baleni boqala. Ababona. Kwavuleka amasango okhiya. Belenza. Amaphoyisa. Uyayiswa. Uyayiswa. Manje lesifini. Babule. Bahluka. Okay ba. Abdakathwana. Kulesithathu thwa. Ngangafuna beke. Ayingakafiki lamasango. Asenza. Ngoba Jesu yalazi. Lathi umbona weka na istrati sasinye uthebesela wathi uyazi uPetro ngelimenze izwa ukuthi uthi bengicambi nyaphula unkulu la kasisi uyazi unkulu mesebenza lethu uyawathetha unkulunkulu mamangala nawe awenzelayo na umangale nabanye sihlusha ukuthi we want to explain everything. How Lana? No, I was deep in prayer. Thirty bad 3 things. Because a man's heart. Unkulunkulu akadingi faith. We're not in faith. To do something more, we have faith to deny. It's you. Ngokholwa bashiya kafana. Banqobele wohluphela. Into ngokuyenza usuka. Ukuphuma kwiParis. Uyohluphela. Idinga faith. Kunezinto esimasenza uNkulunkulu anyakaze enyakazwa lezinto ezazi ukuthi sizalwa ekukholweni kwethu. Ekuyenze ukuthi engage spiritual warfare. Labo sathana bahlupha emzini wakho. Engage them.
it's high time suka la intabeni manje tuyagoduka ufuqondana lokho ubatshela inhlalo wenza ukulungela khona manje ngiwatholile ngezwa manje kuthiwa kwafika unkosikazi age-30 lapha sinesitende wafika unkosikazi uthi unkosikazi uzocela umkhulekele ngithi mina yini uthi hayi kunomuntu okwanosha sesiqedile uthi uma ungakhumula la ngitshengise ngithi mina kena yabona ma njengoba usuvume uJesu wathi uyicelo kaNkulunkulu lokuzosindisa wena usenawo uJesu lena ayidingi nathi besofika noJesu kodwa ukusulayo uJesu yedwa nawe uzokwenza lokho esokwenza kodwa manje ekhaya into yokuqala musukusaba utokolo osho noJesu Toma lo tokolo osho ifika ngoseven I'm a demon scatter sasamewe apho uJesu athi mawusikhipha la sise ingulube lo usikhipha isikhathi singashi ngoba uJesu yena bese kasishayile alala madimoni bani mbaba isikhathi madimoni asasikhathi uthi avela fika uthi mntana ngiyizwa ngisho ngamse ubudini nosikhathi okay asebudini nosikhathi manje uyangazana sebunanya bengithanda lezi structures hayi bahlala noma bezokudaya usabatshana no uthi mntana iningi lesizayo lapha sekuwafana sayo It made it a salad. Salt. Uthi afike athele umuza. Uthi kwathi la ngilala khona benza isiphambano. Bathi angihlale phezukwaso ngentolosho azafika. Uthi bafundi yesifo. Basibeke esangweni into ngapha basibapayipenda samhlophe uthi ngamuzosisho ngaphakathi uthi lento ishoyo mntana abona yotolo sunenkani bekungcono kufike mina ngaba mfundo Shalom shalom afuni. Tamina ulo Jesu manje. Hamba ukuzitokolosh. Wama kwakuthi kwayikhaya. Uqo useqoba ngasase uyafakaza. Uthi yasi hayi lempeni niyathakatha. Nginothi yathakatha besisenze nje. Uthi ufikile ngawo7 isikhathi sosibambile kodwa uthi wangangena uma ngaphandle kwesana oye uthi mama ngezwe nasa ngaphuma uthi ngafika ngiphambi ngomnyango uma ngingena komnyango uthi wathi yini ekhanya mama
impilo yeqathi negundane. Ngifuna ukwazi ukuthi yini le edala amagundane uma ke kwafika iqathi noma lincane awalindi ukolusize. Kuthiwa uma igundane amaqamehlala ekahlangana nawe eqathi alikho igundane ngoba iqathi is too quick. Bekahlangana nahlangana igundane libulele. So alikho igundane elide ukuthi asithathe sibheke ukusazi subana mele nuka yathanda segama Jesu. Izinto ezinhluphe emakhaya maningena sizwa linuka masizwa iphunga leli isasuka namgoduka lemakhaya singathe khona into eyilungile emakhaya ngoba izinto azukile size uJesu umthathizo noma umthathe nini kodwa mawusunayo nayo mabesa uzophendula indaba yakho. Let's